President Ramaphosa Eita. Before we allow President as address, agastele amajoni omkhonto wesizwe lerumo size ngaphambili basinike nje umuntu ubemnye besukumisa umongameli relumo lasichaba Eita Eita. Viva President Ramaphosa, viva! ukuthi obani bangitshela ukuthi abantu balapha kwaMusadladla bayayithanda iANC. Kunjalo na? Hayi angizwa kahle. Bayayithanda abantu balapha iANC. Baze bangitshela futhi ukuthi ngomhla ka-8 abantu balapha bonke bayayivotela iANC ukuthi iwin ukhetho. Kunjalo? Awu kusho ukuthi sengifikile ekhaya ke ngiyajabula. Ngiyajabula impela. Comrades, kusele just 3 days. Sunday, Monday, Tuesday, ngoLwesithathu lona usuku lwamanqamu yonke indaba ziyaphela. Kuyangena uANC futhi. Bayathanda noma abathandi uzawungena uKongolosi. Angithi kunjalo ba comrades. Comrades sesihambe uhambo olude. Ngifuna uqala ngokubonga ama volunteer. Angeke ngibona obani ama volunteer phakamisana izandla. Awu baningi impela ngiyanibonga ama volunteer. Ngibonga umsebenzi omuhle enuwenzile solo kuyaqala le campaign. Iqale dala le campaign kudala niqhuba. Siyajabula impela ukuthi niqhubile le campaign. Nihamba zonke indawo ningene emizini yabantu, nihamba emgwaqweni, nihamba kuma shopping center, niya kuyo siloku sihamba nje emgwaqweni wathi bengisase deputy president ngaleso sikhathi. Wathi deputy president ngicela uze uzobona umhlolo engenzelwe wona uANC. Ngathi umhlolo wani lo mama? Wathi ANC ngakhele indlu. Inginike indlu enhle kakhulu. Ngicela uze uzobona. Uzibonele ukuthi lo hulumeni usinceda kangakanani na. Ngathi no mama safana ukuthi sihambe masinyane siye kwenye indawo. Wathi hayi mntanami, iza uzobona
ukuthi ANC ngenzeleni na, wase ungibamba ngesandla wangidonsa wayongifaka ejartini lakhe wangifaka endlini yakhe. Ngangena endlini yakhe wathi buka indlu enhle kangaka engakhelwe yona uANC. Wathi awuke ubuke ukuthi indlu yami ino ceiling. Abuka ngempela ngabe hayi ine ceiling. Wathi buka phansi bangifakele nama tiles. Wathi mina bengihlala endaweni embi kakhulu. Bengihlala endaweni kuyisidakadaka nje. Namhlanje iANC inginike isithunzi zonke izinto la eSouth Africa sihamba kahle. Okunye sikukhiphayo ku manifesto sithe sifuna ukuthi uhulumeni wethu asebenze kahle at national level, at provincial level and akwamasipala. Sifuna uhulumeni wethu at all levels senze imizamo ukuthi ohulumeni bethu at all levels basebenze ngendlela efanele. And lokho comrades sizokwenza ngoba kufanele ukuthi abantu bakithi uma bekhuluma ngeservice delivery behlala beyazi ukuthi bazoyithola iservice delivery efanele, bazothola konke abakudingayo kuhulumeni wabo. Kufana nezinto ezifana nezindlu. Nalapha comrades ireport engitholayo ukuthi nalapha kunama project okwakha izindlu ngoba abantu bakithi basakhala bathi bayazifuna izindlu. 1 month ago bengihambile ngiye kwelinye ilizwe la khona la eAfrica. Uma ngifika khona ngibuza umongameli wakhona ngithi mongameli niyazakha izindlu na for abantu balapha? Wathi yebo siyazakha. Ngathi how, that's nice. Senakhe izindlu ezingaki? Wathi no sesakhe 14,000 yezindlu. Ngathi 14,000 kuphela? Wathi yebo. Ngathi niyabanika noma niyabathengisela izindlu na? Wathi hayibo ngeke sibanike mahala siyabathengisela. Awu ngathi hayi ithi ngithule engangena endabeni zabantu ngoba bese ngicomparison nathi lapha ngoba solo kwaba u1994 sesakhe 4 million yezindlu and izindlu esinika abantu bakithi mahala. Abantu bakithi bathola izindlu mahala and izindlu lamalanga comrades sizakha ngo120, 130, 160,000 rand. Uhulumeni avele akubize athi woza mama, woza baba, nayi key yendlu yakho sekuyindlu yakho mahala. Awukho nohulumeni oyedwa la eAfrica engimaziyo oyenza into enjalo yokunika abantu izindlu mahala.